Mhla ngithola umsebenzi kuthiwa ngizogada umuntu okhubazekile kanti ngangizogada umkhovu. Story time, igama uMonica ngizalwa kwaShongo. Ngathola umsebenzi o-advertise ku-Facebook kuthiwa ngizogada umuntu okhubazekile. Mangifika-ke, ngiqala ngifonela inamba-ke ngoba kwakufakwe nenamba. Ngiyayifonela umama lo ukuthi hayi sisema-Restburg sis, ungakhona ukufika la? Ngithi yes ngingakhona. Shaphu, ngihambe ngize ngifike-ke kulowo muzi lo. Mangifika umama khona athi hhayi-ke lana kunomsebenzi, kodwa umsebenzi wakhona umsebenzi wokugada umuntu ukhubazekile. Usisi wami wakhubazeka nje, wayengazalwa nje but kwathi makwenzeke nje izimo zempilo wakhubazeka. Hayi shaphu, ngifuna imali ngiyesixakekele, ngiyahlupheka kuwuthathe lo msebenzi lowo. Hhayi mangiwuthatha ngibekelwa ama-rules-ke ekuqaleni kuthiwa lo muntu lona njengoba uzomgada kanje from 9 to 12 ungamphazamisi bandla kusukelele. Nangebhadi nangephutha sicela ukuthi lo myalelo uwulandele njengoba. Okay, sharp. Ekuseni ungamlethela ukudla before bo-9 mhlawumbe ngo-7 or anything. Ungamlethela ukudla umnikeze. Kodwa futhi ungamfunza uzoyidlela yena. Uma ufika ukudla ufike ukubeke uyidlele. Hayi sharp. Kodwa mina ngimgada mangifika ngizomsiza ngokumgeza nani ngimshintshe impahla, ngithathe impahla zakhe lezi engcolile ngiyoyiwasha. Wayesuke nje engenzi lutho, engakhulumi, engenzi next, ehleli nje mangiphakamisa ingalo nje into nje so, into eso. Sharp. Hayi qhubeke-ke isikhathi-ke vele ngiyayivuma-ke imithetho yakhona. Omunye umthetho kwakuthiwa ngo-9 ebusuku kuyalalwa. Wonke umuntu uyahamba eyolala. Hayi ukuthi makuthiwa kuyolala wena usacofa ifoni or uyafona or wenzani because babekokota kuthiwa uyasiphazamisa, sicela ukuthi ulale. Makuthiwa mhlawumbe ngo-9 mina ngijwayele ukulala ngo-9 ngilala after 10. Kodwa nje ngezwakala kukhala ifoni or ngikhuluma nefoni kuthiwa sicela ukuthi ulale. Ngangilala-ke. Kanti ngo-9 lo makuthiwa ngiyolala bona bayahamba beyobonda nomuntu wakubo from 9 kuze kushaye 12. Anginaki lutho. Sharp ngilandela imiyalelo lebekiwe. Hayi usisi-ke lona laba kulo muzi lona kwakukhona yena-ke lo sisi engimgadayo, uma wakhona ubaba wakhona. Umama wakhona nobaba wakhona bayasebenza, bayahamba beya emsebenzini, mina ngisale ngigada lo muntu lo, bebuye ngabo 4. Hayi mangimgadile lo muntu ngenza njengoba kushiwo. I-room lami nelakhe libhekene ngoba ngiyikwelami nami i-room. Kuthiwa mina ngizohlala kanje naye. Hayi bahamba bemsebenzini mabebuya bengibuza ngi-right, hayi ngisharp yonke into ngenze njengoba nisho. Angingenanga ngo-9 to 12 ngimlindile walala ngoba nithe isikhathi sakhe sokulala. Ngingenile ekuseni kodwa ngamnika i-breakfast kwaba njeya. After 12 ngangena ngamgeza kwaba njeya. Good, sharp. Hayi umuntu lona-ke laba-ke bayahamba-ke bemsebenzini, mina yonke ngihlala ngila. Kuthi one day isilinyana day ngimuzwe usisi lona ekhala ngawo lo 9 to 12. Hayi ngingena ngimsize, what if uwile, what if kwenzakalani ngaye. Ngibuye ngithi kodwa ngibekelwe umthetho wokuthi from 9 to 12 angingeni, angiphazamisi lutho. Kodwa ngiyamuzwa nje uyakhala, ngiyaqala futhi ukumuzwa ikhipha kwa voice because mangiyomsiza lo muntu usuke nje ithulile engasho next. Ngimbona nje ngama expression ebusweni ukuthi hey namhlanje ngathi uthulile, namhlanje ngathi ujabulile, namhlanje ngathi uyabo ngifike ngimxoxise noma ngimgeza noma yena engeze ukuphendula nje, uyabona. Hayi usisi lona-ke ngiyumzwa uyakhala, ngithi hathi ngiyongena ukhalelani. Mangifika umuntu umile uyamemeza like but ulimi alukho. Mangithi ngiyabuka ngathuka ngoma kwabanda umzimba wonke, ulimi alukho kodwa lo muntu uyamemeza uyakhala mos, uyarounda la endlini. Hayibo lo muntu mos mangizomgeza noma ngimenzela ini usuke enganyakazi, usuke kungenzeki lutho ngaye. Hayi lo muntu-ke ngiphume mina ngishaye uvalo ngimiyeke ngimshiye kanjalo. Nangakusasa bese ngithi hayi ngizolalela emnyango ukuthi kwenzakalani. Ntambama kwakhona befike-ke lapha, uma befika sibuka i-TV ngiyibuza ukuthi kungani lo muntu bekamdonsi nge-wheelchair ahlale la abuke nathi i-TV, yize noma ekhubazekile phela kodwa lokho akusho ukuthi angahlali nomndeni wakhe. Kodwa nje ngibuye ngithi hayi yazini indlela abathanda ngayo. Bahamba bona behambe befike bexoxa naye ngo-9 kuze kushaye 12 bexoxa. Ngizwe ukuthi kuyakhulunywa kahle kahle makuthiwa kuyalalwa kusuke kulaliswa mina. Senginemibuzo eminingi manje ngale mithetho nento eyenzeka la nento engahlangani. Sharp. Hayi ngakusasa kukhona futhi. Ngingene laphana ngalesi sikhathi ekuthiwa ngangeni ngaso because sengi-curious ukuthi yini le yenzeka la ekhaya. Ngingena mangimfica umuntu ngimfica u-active, uyanyakaza. Kodwa mangimgeza ngenkathi lezi kungasu 9 to 12 usuke enganyakaza ethule ethe du. Kodwa futhi makuthiwa ngimnikeze ukudla, ngiyakubeka ukudla kuthiwa ngingamnaki kodwa futhi ukudla khona uyakudla uyayidlela yena. And then akachithi futhi. Hayi ngingene mina ngaleso sikhathi. Ngifike mangingena lapha ngimbona ukuthi u-active, yabo? Ngimbona ukuthi u-active. Ngimbheke, athuse ngishaye uvalo ngimiyeke. Hayi ngisho ngithi yabona-ke manje kukhulu okwenzakala la ekhaya. Hayi sharp liqhubeka usuku ebusuku ngilale. Mangilala ngimphuphe lo sisi uyakhala, ukhale igazi. Athi ngicela ungisize. Yer. Yabona bangivuka lapha ngavuka ngezwe ngazathi iphupho beli-real. Behambe bemsebenzini ekuseni. Ngihambe ngalesi sikhathi lesi
akuthiwa mina ngangene ngaso, ngingene ngenkani yami. Excuse me, mangifika lapho sisi akanalo ulimi, yebo yena uyanyakaza, yebo uyafisa ukukhuluma. Ngivele ngithathe iphepha nepeni ngimnike, ngicela ungibhalela la ukuthi yini, kwenzakalani, ubani igama lakho, vela ungitshele. Usisi alithatha ipeni, hawu, abhale. Kodwa bayibhala ngathi ingane yakwa first year safundiswa ukubhala, kuyasho ukuthi ngathi wadala agcina ukubhala, abhale igama lakhe nesibongo. Kuthatha isikhathi, yabo ukuthi kuze kushaye lowo 12 lowo wokuthi akasakhona ukwenza lutho, because masishaya lesi sikhathi uvele abuyele abe yilento engiyaye ngimbone iyona uma ngizomgeza noma ngimenzani ngalezi ikhathi ezi-prohibited ukuthi ngingangeni khona. Sha, igama nesibongo ngiyalibona mana, ikhiphani la. Ngisho lo udlala ngami igama, kodwa lo sisi ukuthi usisi wala ekhaya. Usisi kama wala ekhaya, but isibongo sakhe asifani nesami wala ekhaya. Ngingene ku-Facebook, mangingena ku-Facebook, la ngiya umuntu, ngiseshe leli gama. Mangithi uyena, isithombe sakhe, ngingene ku-Facebook wakhe. Hayi kubhalwa bo-IRP. Hayi. Shawuvalo ngome. La muntu ushonile mos. Why? Kwenzakalani la? Khona into engahlakani la.